Enye yezinto engiyithandazela kakhulu yazi ukuthi abantu bafinyelele la khona belibona iqiniso futhi bambulelwe ngalento abakuyo yenkolo. Ngiyakuthandazela lokho. I hope and pray because hey, abantu abakwenkolo bafethu angifuni ukuthi ngithini but i-religion bafethu isilimazile leya nto. Kuyangithokozisa nje ukwazi ukuthi abaningi bethu sebeyabona kanjalo, sebenawo lawo maqiniso. Baningi nje bephelelwa uthando lokuqhubeka manje nokusonta. Abanye basaqhubeka basasonta but bayabona ukuthi kwenzakalani, yabona. Hey bafethu, hleze kushiwo nami ngiyasho sonke siyafakaza bafethu, ukuthi leya nto leyana ayihlangene noNkulunkulu, i-religion engalethelwanga lapha ukuthi izosimamisa umuntu, but yayilethwe njengenkohlisane ukuthi angithi ubona inkohlisane ukuthi ubisi malingabikho noma ingane ekade idla. Utho khona lezi ingane ezithanda ukudla kakhulu kade incela isifuna ukuncela futhi. Uyabona phetha akuze kuphela ubisi. Suyifaka inkohlisane-ke ilibidonsa yona-ke yabo ibambezeleka kanjalo. Ne-religion ifana nenkohlisane basinika yona whilst bona bethatha umhlaba ngapha. Into nje le eyayikhandwe kahle ukuthi siyodla ngayo umhlaba wase-Afrika. Abantu bakhona siyobanikeza lento sibafaka ukwesaba kaNkulunkulu nokuthi kumele bayitshele ukuthi bona kubafanele ukubazi igqila nokusaba uNkulunkulu, bathandaze balinde yena, thina sibe sidla umhlaba ngapha. Kwangahlangene nokuthi kudunyiswe uNkulunkulu. Ingoba-ke njengoba ulibona ngathi linalo iqiniso phakathi, ingoba lakhandwa noma labhalwa lisuselwa ey'mfundisweni ezazingu-original lezo mfundiso lezo. Imfundiso kaYeshua labhalwa iBhayibheli lithathwa kulawo ma-teachings lawo, ama-ascension teachings, kwabhalwa-ke lona-ke iBhayibheli. Ingakho kuyalibona ngathi linabo ubuqiniso phakathi. Kuwukuthi ngoba-ke la-twist yahlalelwa phansi leya ncwadi bafethu, yaplenwa ukubhalwa kwayo. Hhayi ukuthi izwi likaNkulunkulu, cha, yabhalwa nje clever nje. Ababehleli bebodwa behlanganisa icebo lokuketula i-Afrika bayithathe nama-resources wayo. Base be-figure out, in fact maningi ama-strategies abaqhamuka nawo ukuthi babezowafaka e-Afrika ukuze abantu bakhona bengezukulwa. NeBhayibheli-ke liye